sihamba sibabantu abagcina bewuphika mhlawumbe umbhabhadiso wamanzi. Angithi uJesu uthini lapha, uJohn uthini, uverse number 11 uthi mina nginibhabhadisa ngamanzi kube ngokuphenduka. Sho ukuthi umbhabhadiso wamanzi umbhabhadiso wokuphenduka. Bese ethi kepha yena ozemva kwami unamandla kunami engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Bese ethi yena uza kunibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Singasuka sithi uJohani wena wafika wabhabhadisa ngamanzi. uJesu mayesefika wafika nombhabhadiso ongumbhabhadiso kamoya ongcwele kanye nomlilo. Bese sithi wona mbhabhadiso usuphelele lapho. Okusho ukuthi singathi thina umbhabhadiso wamanzi wokhansela, umbhabhadiso kamoya ongcwele nombhabhadiso womlilo okhansela umbhabhadiso wamanzi. Singayifuma siyifunda singayibuka kanjalo kanti akunjalo. uJohani yena uzobhabhadisa ngamanzi, but uJesu uphethe obungaphezulu kukaJohani. Hayi ukaJohani ukuthi kuRoma, kodwa uJesu uzogcwalisela uJohani angenakho. uJohani uhambe wagcina embhabhadisweni wamanzi, kodwa yena usezo excela umbhabhadiso kamoya ongcwele kanye nombhabhadiso womlilo. Shuthi le mbhabhadiso ewu3 kufanele umzalwane ifinyelele yomthathu le mbhabhadiso uyena. Haleluya, amen. Umzalwane kufanele yomthathu le mbhabhadiso ifinyelele kuyena. Ake siqale siucheck lo mbhabhadiso okamoya ongcwele. Let us check incwadi kaJohn chapter number 14 verse number 17. John chapter number 14 verse number 17. John chapter 14 verse number 17. Sizofunda uJohane chapter 14 verse 17. Yes. Umoya weqiniso izwe elingamamukele ngokuba lingamboni lingamazi, nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani uyakuba kini. Umoya ongcwele lokuthiwa nina niyamazi ngokuba uhlala nani. Bazalwane, le uyabona kamoya ongcwele ayinayo iformula. Ayikho iformula esingathi iyona formula uNkulunkulu asebenza ngayo. Because kwabanye kunene kwabanye umoya ongcwele ufike bengakabhabhadiswa. Abanye bathe bebhabhadiswa bevele uze wabuza encwadini ezenza ukuthi nawe amukelaphi umoya ongcwele, nawe amukelaphi. Because ufica abantu sebeqala sebenomoya ongcwele kodwa bebengakayi emanzini. Ayikho iformula la ongathi kufanele uqale wamukela umoya ongcwele. Uthi umoya ongcwele ngamanye amazwi iwona osilidayo to Christ. Amen. Umoya ongcwele iwona osilidayo ukuze sifinyelele kuKristu. So lo moya ongcwele ma siqala samukela uJesu kuthiwa niyamazi nina ngokuba uhlala nani. Ayikho qualification ukuthi lo moya ongcwele uqale wayika ukuthi ukuze uqualify ukuba nomoya ongcwele. Kuthiwa nina niyamazi ngokuba uhlala kini. Awungicheckele futhi verse 17. Verse 17. Umoya weqiniso izwe elingamamukele ngokuba lingamboni lingamazi,
nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani uyakuba kini. Izwe leli ngeke limamukele. Amen. Izwe leli ngeke limamukele. Kodwa nina ngeke limamukele ngoba limboni. Yeah. Bese ethi futhi aliphinde futhi lingamazi. Amen. Uthi nina niyamazi yena Yeah. ngokuba uhlala nani uyakuba kini. Amen. Haleluya. Amen. Umoya oyingcwele ufike wahlala nathi. Umoya oyingcwele uyakuba kithi. Hallelujah. Lento yomoya oyingcwele kuthiwa kunombhabhadiso ozayo. uJesu uzobhabhadisa ngombhabhadiso kamoya oyingcwele. Uthi ke uJesu umoya oyingcwele niyamazi nina ngokuba uhlala kini. Amen. Ngamanye amazwi umoya oyingcwele isipho esisinikezwa uNkulunkulu mase samukela uJesu. Umoya oyingcwele wona osilidayo, usilidela kuKristu. Let's check John 20 verse number 19. John 20, 19 to 22. John 20. Yeah, Johann. Yes. Verse number 19 to 22. Kwathi ke kusihlwa ngalolu suku olokuqala lweviki, iminyango ivaliwe lapho abafundi bekhona ngokwesaba abaJuda. uJesu wafika wema phakathi kwabo, wathi kubo, ukuthula makube kinina. Eseshilo lokho, wabakhombisa izandla nohlangothi lwakhe. Base bethokoza abafundi beyibona iNkosi. Khona uJesu wabuye wathi kubo, ukuthula makube kinina, njengokuba uBaba engithume mina, nami ngiyanithuma nina. Kwathi ukuba asho njalo, wabaphephetha, wathi kubo, yamukelani umoya oyingcwele. Wathi kubasho njalo wabese yabaphephetha, wathi uJesu yamukelani umoya oyingcwele. Hallelujah. Uhambe nabafundi benza yonke into kodwa umoya oyingcwele babengenawo. Babengamamukelile. Uma isesefika yena after uJesu esevukile. Because yena uJesu sekufanele ahambe manje. Kodwa akakwazi ukuthi ahambe engashile lutho. Kufanele ashiye umoya oyingcwele. Ilento esathi kwiBible study into esithi sanctification. I-sanctification ukusebenza kamoya oyingcwele. Ukusebenza kaNkulunkulu engabambisani namuntu. Ukusebenza kaNkulunkulu esebenza emandleni yakhe kunyeni lakhe. Esebenza impilo yomuntu ukuze abantu bafinyelele uKristu azama unjwe kumuntu. Into esebenza umuntu umoya oyingcwele. Ukuze umuntu akwazi ukukhiqiza imisebenzi emihle. Ukuze umuntu aqale ukwenza kahle. uJesu wasinikeza isipho okuthiwa i-sanctification, ukusebenza kamoya oyingcwele. Amen. Uthi uJesu lembhabhadiso eyi-3. Umbhabhadiso kamoya oyingcwele umbhabhadiso ofika naye. Hallelujah. Amen. Umbhabhadiso ofika naye. Omunye ngabuza ukuthi pho mina lo mbhabhadiso ngizakuthola kanjani? Ngizafinyelela nini? Ngoba kufanele yomthathu lembhabhadiso ibe khona kumuntu. Omunye ngathi mina angizazi noma nginawo. Okokuqala umoya oyingcwele wona osilidayo into Christ. Hallelujah. Uyasilida sifinyelele eqinisweni lokuKristu. Uyaphinda futhi lo moya oyingcwele uhlala nathi ukithi. Hallelujah. Let us check Izenzo chapter number 1 verse number 8. Chapter 1 verse number 8.
verse 8. Yes. Kepha nizakwamukeliswa amandla umoya oyingcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema, eJudiya lonke naseSamariya, kuze kube sekugcineni komhlaba. Kunomehluko kushuthi between indwelling spirit kanye no overflowing power. Amen. Ukhona umoya ohlala kithi. Lo moya kuthiwa esathi kwiBible studies i-certification. Iwona osisebenzayo, wona senza siba amadoda. Iwona makuthiwa uKristu azabunjwa. Iwona lo moya. Iwona lo moya wenza ukuthi sikhiqize imisebenzi emihle. Mase kuba khona lo moya esiwuthola encwadini yezenzo athi liyakwamukeliswa amandla. Kufanele umzalwane athi noma udwela kuye aphinde abe umuntu onamandla futhi. Hallelujah. Omunye ngabe pho mina ngifinyelela kanjani lo mbabhadiso? Angiphiki ngangena emanzini amaningi. Kodwa manje lo mbabhadiso oshiwo uMatthew, oshiwo uJohane encwadini kaMatthew chapter number 3. Athi mina ngibhabhatisa umbhabhatiso oqala wamanzi ukuphenduka. Kodwa uKristu Jesu uza nombhabhatiso kaMoya oNgcwele. Hallelujah. Uyacelwa awuyifikeli. Hallelujah. Amen. Emthandazweni wakho uyacelwa. Ngicela umbhabhatiso kaMoya oNgcwele. Asiconfirme ngezwi. Angazi noma Luka chapter number 11. Ngicela ukucheck Luka chapter number 11. Verse 10, 11 lapho nje. U11 ya, yiwo. 11. Yes. Yeah. Ubangeni nina obaba okungathi umindodana icela inhlanzi ayinike inyoka esikhundleni senhlanzi. Uthi uma icela iqanda ayinike ifezela na. Ngakho-ke uma nina eningababi nikwazi ukubakha abantwana benu izipho ezinhle. Kakhulu kangakanani uyihlo sezulu uzokubakha abacela kuye umoya ongcwele. Kakhulu kangakanani? Yes. Kakhulu kangakanani-ke uyihlo sezulwini uza kubakha abacela kuye umoya ongcwele. Kakhulu kangakanani uNkulunkulu osezulwini, uyihlo sezulwini uza kubapha abacela kuye umoya ongcwele. Bengacelanga imisebenzi, bengacelanga imishado, bengacelanga imali, kodwa emthandazweni yabo bacele umoya ongcwele. Umoya ongcwele uyacelwa kuNkulunkulu. Akuze kwehla indoda ithi izokubhadeka isandla ekhanda bese ithi uzoba nomoya ongcwele. Kodwa umoya ongcwele umuntu uyawucela. Amen. Emthandazweni wakho cela ubhabhadiswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Lo mbhabhadiso kufanele umzalwane ufinyelele. Lo mbhabhadisi wona okwazi ukuthi umzalwane ame imeni. Lo mbhabhadisi wona umzalwane ezuthi noma ehlaselwe imisebenzi ingasasekho ekhaya memvukela, kodwa ethola eza enkonzweni. Kwenzekalani kulo muntu? Ubhabhadisiwe ngamandla kaMoya oNgcwele. Amen. Uyacelwa. Emthandazweni wakho ungahlukani, ungawuvali umthandazo wakho ungawucelanga umoya ongcwele. Uyacelwa umoya ongcwele. Bese ethi uzonibhabhadisa ngombhabhadiso kaMoya ongcwele, bese ethi umbhabhadiso womlilo. Hallelujah.
Umbhabhatiso womlilo bazalwane, umbhabhatiso esingathi i-judgment. Umbhabhatiso esingathi umbhabhatiso wekusasa, we-future. Umbhabhatiso wala esiyakhona. Hallelujah. Amen. Umbhabhatiso kaMoya Oyingcwele. Umbhabhatiso womlilo. Umbhabhatiso womlilo bazalwane, ila uNkulunkulu asuke esikhulisa khona. Mhlawumbe kufanele kuvele isithele esingcono bese kufaka kuma-sacrifice. Zikhona umzalwane bazalwane asikholelwa ukuthi siphila impilo ewukuthebelele. Asikholelwa ekutheni siphila impilo ewungcabeleka. uNkulunkulu akayona ufana Christmas. uNkulunkulu uyakufaka esimeni. uNkulunkulu ukufaka emlilweni ukuze ukhule. Ngamanye amazwi lo mbhabhatiso wesithathu, umbhabhatiso we-maturity, ukuthi sikhule kuNkulunkulu, to be like him, njengoba sasisho kwi-Bible study, wokupurifya. Amen. 1 Peter chapter number 1 verse number 6 and verse number 7. Umbhabhatiso umlilo. 1 Peter chapter number 1 verse number 6 and verse number 7. uPetru umpostoli kaJesu Kristu kwaba izihambi abahlakazekile ePontu naseGalathiya naseKapadosiya nase-Asiya naseBhithiniya. Peter uqala right? Yes. Yes, chapter 1 verse number 6. Oh, verse number 6. Ngithokoza kakhulu ngalokho nakuba manje ngidatshukiswa yilingo enhlobonhlobo. Yes. Ukuze ubuqotho bokholwa kwenu obuyigugu negolide Ukuze ubuqotho bokukholwa kwenu obuyigugu kunegolide. Yes. kunegolide eligubayo noma liviviwe ngomlilo kufunyanwe kube ngokubongwa udumo nokutuseka mhlaba. Angithi Yesu wakho ukuthi nomuntu okholwayo uyangena ezilingweni. Nomuntu okholwayo uyavivinywa. Hallelujah. Lo muntu okholwayo kuyenzeka iwayini uJesu ethi afika iwayini siliphelile. Kuyenzeka iwayini liphele uJesu ekhona. Hallelujah. uJesu uyakwazi ukuliqeda iwayini empilweni yomuntu. Kuyenzeka iwayini liphele lithi iBhayibheli uJesu laphela iwayini ekhona emshadweni wasekhana. Laphela iwayini. Manje uthi uPeter ebhalela labazalwane uPeter uyabaduduza. Uma ebaduduza eba-encourage, eba-motivate, akasho ukuthi kusazoba ngcono. Kodwa i-motivation yakhe uthi nakuba nidabukiswa ngezilingo ezinhlobonhlobo. I-motivation yakhe ubhalela ibandla ehlukunyezwayo, ibandla ehlukumezekile, ibandla elizingelwayo. Uthi nakuba ningena ezilingweni ezinhlobonhlobo, umzalwane uyangena esilingweni esinhlobonhlobo. Hallelujah. Asiveli kusathana kodwa uNkulunkulu. Ivesi elandelayo uNkulunkulu wenzelani lento? Uvivinya ukukholwa komuntu. Ukuze ukukholwa komuntu aphume umuntu engafani negolide eliphuphayo. Ngoba igolide eliphuphayo lingena emlilweni, lincibilike liphume seligolide. Malihambe emlilweni ngeke silijabulele igolide umlilo ungekho. Kanjalo nokukholwa uNkulunkulu ungenisa esimeni. Ungene imeli ngabantu
ohlala nabo, abantu ohlekisana nabo, nabantu ababangani bakho, abantu abayifamily yakho, abantu abakuqashileyo, ungene esimeni. Kodwa uNkulunkulu uyakukhulisa. uNkulunkulu uvivinya ukukholo kwakho. Uthi ngifuna ukubona ukuthi uzoqhubeka nekholwe noma engasasebenzi. Ngifuna ukubona uzoqhubeka nekholwe noma ingane sezimjikele. Ngifuna ukubona uzoqhubeka nekholwe noma esebhidliwe abantu abathembileyo. uNkulunkulu ufuna ukufinyelela kwi-maturity. Uma evivinya uNkulunkulu uthatha ukholo wakhe ekufaka emlilweni, umbhabhadiso womlilo kumzalwane uyafika. Haleluya. Kuze kuvele ukholo komuntu ukuthi ngaphesheya kufanele kuphume igolide. Haleluya. Bayabona ngani abantu ukuthi cha uyakholwa ngempela? If wena yonke into nje uvuka ngamaqanda phoshoze ule fridge ngesikhathi osithandayo, uthi khonane efridge yogurt. Haleluya. Bayabona ngani abantu cha lo muntu shothi lento yakhe iyaphila. Bayabona ukuthi lento yakhe iyaphila. Nange qhubeke khona. Ukukholwa uNkulunkulu uyakushape uphume sekufana negolide. Haleluya. Uyakwakho uNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu ngoba ekuzonda, kodwa uNkulunkulu uvivinya ukholo. Haleluya. uNkulunkulu uvivinya ukholo. Yes, qhubeka. Jesu Kristu enimthanda ningambonanga, uthi nakuba ningamboni manje kodwa nikholwa nguye, nithokoze ngentokozo engenachazwa ngamazwi nedusekayo, namukela umphumela wokukholwa kwenu oyinsindiso yemphefumulo. After kungene ukukholwa uthi kwamukelwa kunokubonga ngaphesheya. Kwamukelwa kunokubonga ngaphesheya. Kukhona abantu abazobona uKristu kuwe ngenxa yesimo ongene kuso. Ngamanye amazwi umbhabhadiso womlilo uyasikhulisa. uNkulunkulu akasizondi. uNkulunkulu akaxabene nathi. uNkulunkulu akamelene nathi. Kodwa ufuna ukubona ukuthi uhamba namadoda eqiniso. Ufuna ukubona ukuthi uhamba nomama beqiniso. Ufuna ukubona ukuthi ngihamba nama-fake noma ngihamba namazalwane abaqotho nabaqinileyo enkosini. Ngene esimeni umbhabhadiso womlilo in Isaiah chapter number 48 verse number 10. Uma singena wabazalwane ezimeli wathi omunye siyongena ezulwini sinuka intuthu. uNkulunkulu lento ekholwa ufuna ukuthi ehambe nabantu abakholwa ngempela, abantu abaqinileyo. Ilingo izokwenza ukuthi ube strong. uNkulunkulu akafuni umuntu otefayo, ingane kamama. uNkulunkulu ufuna umuntu strong. uNkulunkulu akafuni umuntu ofuna ukudatshukelwa. Mdabukeleni ke nasi lesisimo uNkulunkulu iba strong, be strong. Usho njalo umsomo sikubo kaNonhlanhla wathi be strong and be courageous. Yes, amen. Isaiah chapter number 48 verse number 10. Angangeni ngisho ku first point say introduction nje.
yebaptism. 48 verse number 10 Isaiah. Bheka ngikucwenyisisile, kodwa hayi njengesiliva, ngakuvivinya esithandweni sezinhlupheko. Hallelujah. Awuphinde futhi ngikucwenyisisile. Bheka ngikucwenyisisile, kodwa hayi njengesiliva, ngakuvivinya esithandweni sezinhlupheko. Uyibone ngathi yakholwa wena. Ikuphi la udlule khona? Ngoba abanye babengena ezimeni bayeka ukukholwa. Hallelujah. Bayeka ukukholwa, baliyeka isonto ngenxa yesimo. uJesu abantu bamkhohlwa ngenxa nje umbhabhadiso okwenza ukuthi ufinyelele ebudodeni ophelele. Bheka ngikucwengisisile. uNkulunkulu uyakucwengisisa, uNkulunkulu uyakuvivinya. Uthi angikuvivinyi njengani? Njengesiliva. uNkulunkulu ufuna igolide kumuntu. Isaiah chapter number 17 verse number 3 bese siyadlula. God is burning something in our lives so that we can grow. uNkulunkulu once eklinapha kushuthi lelethi kabili isayide uNkulunkulu ukhona into ayiklinayo noma uNkulunkulu khona into akukhulisa kuyo. Hallelujah. Umbhabhadiso womlilo 17:3 verse 3. Ukhamba lokuncibilikisela lungolesiliva nesithando somlilo nesegolide, kepha ngusimakade ovivinya izinhliziyo. Kepha ngusimakade ovivinya inhliziyo. Ngiqala kanje le introduction because kunabantu abathi abangene emanzini ngoba bona uJesu wafike wenza umbhabhadiso kaMoya Ingcwele nombhabhadiso womlilo. So bona asikho isidingo samanzi. Ngizothi isidingo samanzi sikhona ngoba uyena uJesu iphuzu lethu lokuqala lizothi obedience to the gospel message. Hallelujah. Noma singacheka nje impande zombhabhadiso after inkonzo yabantu abasha, mhlawumbe sobe sesiqhubeka nephuzu lethu lokuqala. Ngicela singangeni ephuzwini lokuqala, sivale la ku-introduction yethu, kodwa masizoyivala singakafika ephuzwini lethu ake siveze izinsika zombhabhadiso, ama-roots, impande zombhabhadiso. uNkulunkulu wakwayalela abantu, wayalela uNowa ukuthi akhe umkhumbi. Hallelujah. uNkulunkulu uyalela uNowa ukuthi akakheni umkhumbi. uNowa uyawakha umkhumbi. Kodwa uPeter ichaza kangcono. Ngithanda iversion kaPeter, uFirst Peter chapter number 3 verse number 20 and 21. First Peter chapter number 3 verse 20 and 21. Kulaba abangalalelanga lapho uNkulunkulu ebalindele ngokubekezela emhleni kaNowa, umkhumbi usakhiwa, okwasindiswa abayingcosana abayisishiyagalombili ababekuwo ngawo amanzi. Wabathandeka yayizo version kaPeter ithi abakade bengalaleli. Lapho ukubekezela kaNkulunkulu babengalaleli, kodwa uNkulunkulu futhi wabekezela. uNkulunkulu
wathi basazokwenza kangcono. uNkulunkulu wabanikeza second chance. Laba bantu basazophenduka. Babengalaleli lapho uNkulunkulu wayebebekezelela. Ngeyinsuku zikaNoah lapho umkhumbi usakhiwa. Umkhumbi wakhiwa insuku engaka? Lo kaNoah. Not 70. Not 70. No man, there's something. Kodwa still, yes, still umkhumbi usakhiwa, uNkulunkulu wababekezelela, usalungiswa, inhliziyo zabo zilikhulu. Bathatha isikhathi eside ukuthi umkhumbi uqedwe ngoba uNkulunkulu babekezelela. Hallelujah. Kodwa kwasindiswa abantu abayingcosana only 8. Yes. Awuphinde futhi. Verse number 20. Kulabo abangalalelanga lapho uNkulunkulu ebalindele ngokubhekezela emhleni kaNoah, umkhumbi usakhiwe. Okwasindiswa abayingcosana abayisishiyagalombili ababekuwo ngawo amanzi. Angithi laba bantu basindiswa ngani ngamanzi? Laba bantu abathi umbhaphathiso wamanzi awusasebenzi. Kodwa nangu uPeter eyivusa. Uthi laba bantu basindiswa, abantu abawu8 basindiswa ngani? Ngawo amanzi. Yes. Lawo manzi angumfanekiso wombhaphathiso elisindiswa ngawo manje. Hallelujah. Lesikho uNkulunkulu insile emzimbeni, kodwa isithembiso kuNkulunkulu esivela kuNevezo ubusuku. Ngokuvuka kukaJesu Kristu, othe esenyukela ezulwini wahlala ngakwesosinene sikaNkulunkulu, esebekile phansi kwakhe ingelosi, ababusi nephathimani. Abashiyagalombili ngawo amanzi enisindisa ngawo manje, nani ngokomfanekiso okungukuthi ngombhaphathiso. Okusho ukuthi lo wamkhumbi nalawo amanzi ayengumfanekiso wombhaphathiso. Hallelujah. Laba bantu uNkulunkulu ubafaka umbhaphathiso, bazalwane, siyasinda ngawo umbhaphathiso. Umbhaphathiso wenza ukuthi umuntu asinde. Yes. 1 Corinthians chapter number 10 verse number 1 and 2. Let's Corinthians chapter number 10 verse 1 and 2. Angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babephansi kwefu, bonke badabula olwandle. Nansi futhi i-incident. Uqale waletha i-incident kaNoah esindisa abantu uzamqola. Laba bantu kuthiwa abasindiswanga umkhumbi, kodwa basindiswa amanzi. Hallelujah. Inhloso kaNkulunkulu umbhaphathiso, bazalwane, ukubulala umuntu omdala. Siyafa emanzini bese siyevuka sesiphilile samukela impilo entsha. Laba bantu uNkulunkulu kade ufuna ukubabulala, uNkulunkulu kade bemdinile ebabekezelela. Kodwa uma sesekufika amanzi ayizobabulala. Kodwa kuthiwa kwasinda abantu abawu8. Okusho ukuthi sithi sifa siphinde futhi sivuke. Sife emanzini, sivuke emanzini. Sivuka sesinempilo entsha. Sife emanzini. Uma sife emanzini kusuka uphuma umuntu omdala. Kusuke kuzofa inkani yakini. Yabo lokhu kungatshelwa kwakho. Siyafa ngakho emanzini. Siphinde futhi sivuke emanzini. Usuvuka usuamukela impilo entsha. Hallelujah. Useletha enye i-incident. Uthi okhokho benu babe phansi kwefu. Awuphinde futhi babhaphathiswa.
Ngithanda bazana ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babephansi kwefu, bonke badabula olwandle, bonke babhabhadiswa kuMose efini nasolwandle, bonke badla ukudla okufanayo. Babhabhatiswa kuMose ephi? Efini nasolwandle. Babhabhatiswa ephi? Efini nasolwandle. Hallelujah. Laba bantu bathandeka babekade bezigqila eGibhithe. Babekade beqilazekile eGibhithe. Kodwa uNkulunkulu mayiba ebalanda eGibhithe, akakwazi ukubawelisa gogo ezweni lesethembiso, kodwa bengadlulanga emanzini. Okusho ukuthi emanzini kwakusala ozankosi. Okusho ukuthi emanzini kwakusala ukugqilazwa. Emanzini kwakusala ukubukelwa phansi. Yonke into ababeyenza eGibhithe, kodwa uNkulunkulu indlela wenza ngamabomu ukuthi indlela idlule olwandle. Ngoba olwandle uNkulunkulu wayefuna ukubabhabhadisa efwini. Usethi umpostoli uPaul uthi niyazi nokhokho bethu bahamba babengaphansi kwefu. Bathi babengaphansi kwefu babhabhadiswa efwini, baphinde babhabhadiswa olwandle ukuze befike ezweni lesethembiso. Asikwazi ukufika ezweni lesethembiso singangenanga emanzini amaningi. Hallelujah. Asikwazi ukufika ezweni lesethembiso singadlulanga emanzini amaningi. 2 Kings chapter number 5. Second Kings chapter number 5. Verse number 7. La kuthunjwa intombazane. Mama uSikawu wathunjwa intombazane. Bathi mabephuma beyolwa nabantu bakaIsrayeli. Bazobamba intombazane, bathumba intombazane. Besa nentombazane bazowenza isigqila. Kanti bathumba intombazane kunomprofeti ezweni lakubo. Mabafika nentombazane, intombazane iyaklina. Ibona uNahamani. Uthi uNahamani wayeyiqhawe namandla. Hallelujah. Verse number 5. Awufundi uNahamani, verse number 5, verse number 6. Nahamani wayeyiqhawe namandla. uNahamani umkhuzi wempi yenkosi yase-Aramu wayengumuntu omkhulu phambi kwenkosi yakhe, otusekayo ngokuba uSimakade wayenza ukuba i-Aramu linqobe ngayo, futhi wayeyiqhawe namandla, kodwa wayengaqhawe. Yavele yona iBhayibheli lathi kodwa. Okusho ukuthi make lathi but shuthi sesiyakhohlwa iyo yonke into enhle eshiwo ngasenhle. iCV yakhe iyabhalwa ngasenhle kuthiwa uNahamani wayeyiqhawe namandla. Isizwe sama-Aramu sasinqoba ngaye. Isizwe sama-Aramu sasithembena. Bese ithi kodwa wayenochoko. Noma eyiqhawe kodwa yena uyakhulu unochoko. Hallelujah. Intombazane ithuli iyambuka uNahamani uyagula. Yazokala intombazane ithi uxolo kancane eMediyeni. Ingakazi ikhulume noMediyeni. Lalela la. Yathi uxolo kancane eMediyeni. Angazi noma besingaxoxa yini. Kunento engiyinothisa kubaba. Njalo ubaba mayingena la kunento engiqaphelayo. Ngiyazi ukuthi mina la ekhaya ngisisebenzi nje. Ngivuka abantu besalele, ngivuke ngikline. Ngilala abantu sebekade belele, mina ngilala egcineni ngoba bengisawasha izitsha. Kodwa kunento engiqaphelisayo kuNahamani. Nahamani uqhamuke egqoke izambatho zethu kodwa wayenochoko. Xola kancane madodana, angazi noma besingaxoxa yini. Angazi noma singakwazi ukukhuluma silumane indlebe. Ngiyaxolisa ukuzoba nembono kwakho kodwa ngisisebenzi, kodwa besingaxoxa yini madodana.
umuntu engifuna ukuxoxa ngaye ngifuna ukuxoxa ngobaba. Ngiyacabanga umama wathi ukuthi ubaba umrephile yini ngoba ubaba phela uyiqhawe namanzi. Umntwana wagijima namanzi wathi hayi ehlisa ushukela ma ehlisa iBP nanka amanzi. Ubungaphuza namanzi hlala phansi sixoxe. Kodwa ngifuna sixoxe ngobaba akubi imedem soxoxa nje ngobaba. Ubaba kunento engiyinakisisayo kodwa ekhaya kunomprofeti. Sengathi bese ngangathula ngoJesu. Sengathi nale ngalasebenza ngakhona esingakhuluma ngayo noma siqhelazekile noma siqoqwa ekhaya kunomprofeti. Ukhona uJesu osiza impilo yomuntu. Ngoba masamukela uJesu akuvuma ukuthi sithume. Xola kancane medem. Sorry wemedem. Kunomprofeti. uNahamani waqoqa wahamba waya kumprofeti. Wafika umprofeti wangaphumela kuye. Wathi hamba uyogeza echibini laseSiloyama. Hamba uyoyidipha khona. Ayi wahamba kodwa inhliziyo yakhe yaba nophathi. Hawu engasaphuma ngakimi ngimbone. Kumele wakhuluma izwi nje. Asaphumi nje athinte nangesandla ke ukuze ngisinde. Wanyokeza echibini iSiloyama ibe khona imfula enkulu ngakithi. Yes, ngicela ukufundela lapho. Khona lapho uyogeza khona. Ngathi ufesibani. Kodwa yena akagezela. Wathi ukuelisha uNkulunkulu ezwe ukuthi inkosi yaIsrayeli ufuna la ukuthi khona akageza. Yes. Asiqale kulo. Ayizithu. Okay. Amarama ephume ngamaviki ophanga abuya kwa-Israyeli intombazane encane eyenzekazi Nahamani. Yathi enkosazini yayo sengathi inkosi yami ngaphambi komprofeti oseSamariya khona yakuyiphilisa oxhokweni layo. Yangena yatshela inkosi yayo yathi intombazane ya-Israyeli yasho ukuthi nokuthi. Inkosi yase-Aramu yayisithi hamba uye khona ngizakuthumela incwadi enkosini yakwa-Israyeli. Wahamba wathatha amathalente esiliva ali-10 nezinhlamvu zegolide eziyi-6,000 nezingubo ezili-10 zokuphendulela. Waletha incwadi enkosini yakwa-Israyeli ethi manje lapho le ncwadi ifika kuwe yazi ukuthi ngithumele kuNahamani inceku yami ukuba umphilise oxhokweni lakhe. Kwathi inkosi yakwa-Israyeli isifundile incwadi yagebhula iy'ngubo zayo yathi mina ngoNkulunkulu yini ukuba ngibulale ngiphilise ukuze lo athumele kimi umuntu ukuba ngimphilise oxhokweni lakhe na? Ake niqonde nibone ukuthi ufuna ithuba lokulwa nami. Kwathi kuba u-Elisha umuntu kaNkulunkulu ezwe ukuthi inkosi yakwa-Israyeli igebhulile iy'ngubo zayo, wathumela enkosini wathi uyigebhuleleni iy'ngubo zakho makeze kimi yikhona ezokwazi ukuthi kukhona umprofeti kwa-Israyeli. Angithi uyabona inkosi kaIsrayeli ukuthi iyapha ihambe yamukela iy'ncwadi zabantu. Incwadi ebingafuni. Into ebengafuni wena iyeke phansi. Hallelujah. Amen. Into esuke ifika kuwe isuke izochallenge umnikazi wakho. Asikho isidingo sokuthi ivule leyo ncwadi akayivulele umnikazi wayo. Yes. Wayesefika uNahamani namahasha akhe nezinqola zakhe wama ngasemnyango wendlu ka-Elisha. Elisha wathumela isithunywa kuye wathi hamba ugeze kasikhombisa eJordani inyama yakhe izobuyela esimweni sayo ihlambuluke. Kepha uNahamani wathukuthela wahamba wathi mina bengithi impela uzophuma ezekini amabiza igama likaSimakade uNkulunkulu wakhe aphungile isandla sakhe phezu kwaleyo ndawo aphulukiswa noxholo. Another angle yompapatiso uyakwazi ukulungisa uxholo. Hallelujah. Amen. Umpapatiso awuqili ukuthi wakho ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Kodwa umpapatiso usebenza wena uqobo. Usiza wena, usebenzela wena. Ngicela ukufunda lama verse ayi2 bese ngiyavala.
incwadi yezenzo chapter number 2 verse 38 uthini uPeter uthi phendukani bese nibhabhadiswa. Phendukani nibhabhadiswe. Siqala ngokuphenduka bese sigcina ngokubhabhadiswa. Bese ethi nibhabhadiswa egameni lika Kristu Jesu. Asibhabhadiswe emagameni but sibhabhadiswa egameni lika Kristu Jesu. Utheni uJesu esinikeza i Great Commission uthe hambani nenze izizwe abafundi wasethi nibabhabhadise egameni. Hallelujah. Likayise lendodana lika Moya Ngcwele. Hayi ukuthi egameni. Sikhuluma ngomuntu oyedwa lo ohlukene igaba ezintathu. Ngoba mawu ungezwa uhamba laphandle mina ngiyila ngaphakathi. Ngikhuluma ngevoice yami ngaphakathi uzothi umhlongo ngimbonile kodwa wazi ungibona. Ngikhuluma mina ngingaphakathi. Ngoba uzwe izwi lami ngingaphakathi. Asikwazi umhlongo umuntu oyedwa kodwa ohlukene igaba ezintathu. Bese ethi izenzo chapter number 16 verse number 30. Kunombuzo obuzwa umgcini siboshwa. Uthi pho ngiyakwenza njani na? Ngicela nifundela ku 16:30-31 bese siyaphakama sibe ngenyawo. 16:30-31 izenzo. Umbuzo kufanele sihluphe sonke. Chapter 16. Yes, verse 30-31. Sokuye siqedele nje ukuthi umbhabhadiso uyini besandlalela umbhabhadiso. Wabakhiphela ngaphandle wathi makhosi ngimelwe ukwenzani ukuba ngisindiswe na? Wazwa mnandi umbuzo lo muntu. Bazalwane. Lo muntu akabuzi ngomsebenzi wakhe ozomlahlekela since ebesededela iboshwe. Uthi uma sesengisindile akanandaba nomsebenzi wakhe. Kodwa unendaba nempilo yakhe. Ukhathalela ikusasa lempilo yakhe. Akhathalela ikusasa lomsebenzi. Uthi ngimelwe ukwenza njani? Yes. Wabakhiphela ngaphandle wathi makhosi ngimelwe ukwenza ukuba ngisindiswe na? Ukwenzani Ngimelwe ukwenzani ukuba ngisindiswe na? Amen. Yes. Bona bathi kholwa yiNkosi uJesu. Yikhona uzakusindiswa nendlu yakho. Abawubala ngithi umbhabhadiso bathini? Into yokuqala bathi wena kholwa iNkosi. Khona uzakusindiswa. Into yokuqala efinyelelayo kumuntu ukukholwa uqala. Amen. Ukholwe uJesu verse number 33. Sebayiqala ke sebeyiveza. Ikuphi okumele ukwenze? Uthi uPaul beno Silas into okufanele uyenze ukukholwa uJesu. Khona uzakusindiswa wena nendlu yakho. Yes. Abakasho lutho njalo ngombhabhadiso. Basathende kholwa. Yes, verse number 33. Amen. Wabathatha ngaso leso sikhathi sasebusuku wabageza imivimbo wabhabhathizwa khona lapho yena nabo bonke abakhe. Ukukholwa kuzaqala. Into elandelayo immediately ukubhabhadiswa. Ukungena emanzi. Uma sesikholiwe singena emanzini amaningi. Siqala isikolo eqala bese singena emanzini amaningi. Sizokuya siqhubekeke ukuthi umbhabhadiso usho ukuthini empilweni yethu. Next introduction ukuthi sinembhabhadiso ewu3. Into enza ukuthi ngisho kanje ukuthi kunomunye umzalwane engangamuzwa
esho leyo nto no umbhabhadiso into yomoya oyingcwele kuphela. Akhulume ame nje kumoya oyingcwele. So umbhabhadiso wamanzi yena akusho ukuthi akawuboni unesidingo. Kodwa umnikazi wethu ongenasono engenasi isono waqala yena wangena emanzini. Uthi uJohani bengimele ukuthi kube wena ofaka mina. Uthi yena uJesu kumele mina ukuthi ngingene emanzini ukuze ngiphelelise ubulunga kukaNkulunkulu. Amanzi bazalwane asenza ukuthi sipheleliswe. Siphelela emanzini. Wangena uKristu engasazi isono ukuze esitshengise indlela. Umbhabhadiso ukwenza izwi nomyalo kaNkulunkulu. Waphinda wathi yena hambani nokwenza isizwe abafundi wathi nibabhabhadise. Ufika kanjani ekutheni ethi umzalwane nombhabhadiso wamanzi awusafuneki. Kodwa uthe uJesu bafundiseni bese nibabhabhadise. Abafundi bakaJesu siyabathola encwadini bebhabhadisa. Bethulo uyena uJesu abanye bebhabhadisa. Siphakama sibe ngenyawo. Ngicela uzihlabelele ukukholwa kuJesu. Kumele lezi zinto eziwu-3 empilweni yomzalwane. Ukufa esonweni bese siphinde sife empilweni yethu endala. Umphinde umbhabhadiso umele ukungcwaba impilo yesono noma ukungcwaba nature yesono esuke kumuntu. Sisuke singcwaba umbhabhadiso. Number 3
enye into sisuke sivuka embhabhatisweni, sivuka samukela impilo entsha ekuKristu. Haleluya. Amen. Siyafa empilweni yethu, siyafa esonweni, bese siphinde futhi singcwatshwe ebubini bethu, siphinde futhi bese siyavuka empilweni entsha ngoKristu Jesu. Uma sifaka umuntu bazalwane, uKristu wafa kathathu yini? uKristu wafaka 7 yini? Wafaka ngako uJesu, wafaka hayi uJesu maka afakanye umbhabhadiso umele kufa. Romans chapter number 6 verse number 4. Umbhabhadiso umfuziselo ukufa. Uma ngabe uJesu wafa kanye, kusho ukuthi umuntu kufanele bhabhadiswe kanye, ayingabhabhadiswa kathathu futhi engabhabhadiswa ka7, ngoba umbhabhadiso umele ukufa kukaJesu. Uma siya embhabhadisweni, masiya emanzini amaningi, engqondweni yakho iba nasithombe sethuna, ngoba amanzi asuke eyingcwaba lakho. Uma usenenkani yakho, usenokungabathanda abantu, usenokukhetha abantu, usenongatshelo kakho, kutshengisa ukuthi there was something wrong emngcwabeni wakho, ngoba phela lapha sisuke siyofa. Haleluya. Uma sisiya emanzini amaningi, waza ngaphandlanisa, akithi yabo masiya emanzini amaningi, yithuna leli, yithuna ingcwaba lakho. Masengcwabeni lakho umuntu mayilala ulale ebhekephi? Ulale ebheke phansi, ulale ebheke phezulu, ngoba umbhabhadiso umfuziselo ukufa. Ngesandla sakho uvala amakhala, bese uyalala umfuziselo ukufa. Uyafa, siyamngcwaba, siyambhabhadisa egameni likaKristu Jesu. Amen. Mark 16 ithi okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa. Okusho ukuthi insindiso epheleleyo ifika umuntu mayesesebhabhadisiwe, ngoba kufanele ufe kanye noKristu. Uma siya emanzini amaningi suke siyofa kanye noKristu, bese siyavuka kanye noKristu. Singcwaba impilo yethu endala, singcwaba isono. Asikwazi-ke isono siphinde futhi sisi-resurrect thina. Siqhamuke njalo ngoJanuwari sesikhala, masibiza i-cross night ngoDisemba, abantu abezi i-cross night, kodwa baqhamuka ngoJanuwari sebeza nama-fasting angekho. Why ungafasti ngoDisemba? Sikubonile ukuthi ukholwa ngempela. Why ukuchoose ukufasta ngoJanuwari? Ufasta ngoJanuwari basekusele iklabishi lodwa. Fasta nangoDisemba sikubone. Bese uqhamuka ususikhalela, usupretenda. Uma sesifile bazalwane, siphinde ukuthi sivuke, besinjani lesi sipoki? Siyafa kanye noKristu bazalwane, bese sivuka empilweni entsha kanye. Uma sibhabhadiswa, asibhabhadise kwi-domination ethile, kodwa sibhabhadiselwa kuKristu njengokusho kwencwadi yezenzo, nibabhabhadise egameni likaKristu. Asibhabhadiselwa kumuntu. Masikakubhabhadisa la Crossroads, wasuyahamba wayokhonza eFaith Mission, awufika eFaith Mission ubhabhadisa, because awubhabhadiselwe Crossroads, kodwa ubhabhadiselwa kuKristu. As long as nalapho eFaith Mission besakuKristu nje, usaright ekhole kwakho, ukholo wakho kusafe. Kuyinkinga la masuzohlubuka khona uyokhonza ezinye izinto. Haleluya. Ngifuna sithandaze ngalezo zinto eziwu3 bazalwane.
ukuthi umbhabhatiso umele ukuthi siyafa empilweni yethu, siyafa esonweni. Umbhabhatiso umele ukuthi sivuka kanye noKristu. Kule mbhabhatiso emithathu esikhulume ngayo, umbhabhatiso wamanzi, umbhabhatiso kaMoya Ingcwele, umbhabhatiso womlilo. Ngifisa sikhulekele umbhabhatiso kaMoya Ingcwele, ngoba litheni izwi uyacela uMoya Ingcwele. Haleluya. Amen. Ngeke ukuthi ucele ufish bese ngikupha inyoka, bese thini ethi ngani cele nikhuleka nize nicele uMoya Ingcwele. Let us pray. Sicela umbhabhatiso kaMoya Ingcwele. Baba egameni likaKristu.